Bantu baseningizimu Afrika sanibonani, ngiza kunina ngesikhathi izwe lidunguzela ngempela. Kodwa nina ke bakabhejani iphume esiqwini bathi vuka mhlokombane udla amadoda. Ngicabanga ukuthi sonke njengesizwe sinomsebenzi omkhulu ukuthi kube khona iqhaza esilibambayo uma kwakhiwa isizwe. Angiqhamuke ngendlela ke mhlambe ehlukile ngoba kukaningi nami ngikubuka ukuhlukumezeka okuhlukahlukene kwabantu besifazane mhlambe namadoda futhi. Uma ngabe uyindoda uNkulunkulu ekubusisile ngonkosikazi ongakwazi ukuthola abantwana noma kweziphi izimo zempilo ezenza lokho, I think sekuyisikhathi sokuthi sikwamukele ukuthi yebo kunjalo futhi kungenzeka. Singambeki futhi icala ngoba ziningi izinto ezama complications ezisifikisa lapho. So ngenye indlela kufanele simeseke, sim-understande, mhlambe ngaphezulu kwalokho futhi sikwazi ukuzama ukuzifaka siyimpintshi singene ezicathulweni zakhe. Lokho engikushoyo futhi kuyahambisana nokuthi naye unkosikazi fanele akwamukele ukuthi isimo sesinjalo ngoba ziningi izinto esezizanywa manje ukuthi abantu bazame ukuthi izingane zitholakala, kodwa mangingezeki I've realized ukuthi the more abantu bezama ukwenza izingane zingenzeki izingane, the more they become depressed and kube nzima kakhulu. So ngicabanga ukuthi bona bobabili ke labantu abasendleleni yomendo ufuna bakwazi ukuhlala phansi babonisana. Nali ke kodwa iqiniso esingeke sikwazi ukulibalekele lokuthi indlela yomendo, indlela eyakheke ngayo ayigcini ngokuthi abantu abahlale nje bajabulela ukuthi bayaphila, kodwa kufanele ekugcineni kosuku abantu belethiwe. And iningi sacrifice mandulo eyayenziwa ngoba sasingenayo le ndlela yokwenza abantu manje artificial. Ngifuna nje ukukhuluma ngeindlela mhlambe ngeke zishaqise ngoba namanje nina abantu besifazane nasimbathisa amabhomu siwondle futhi sicabanga ukuthi awethu, kodwa ke sizothini ngoba phela sisuke singazi. Asikale ngendoda engabatholi abantwana yona engazali. Kwakwenzeka indoda nayo ibe sesimweni sokuthi ingabatholi abantwana ingazali. So abantu abadala babe nendlela ejulile mhlawumbe ozothi moyilalela manje ubona ukuthi yazi yajula indlela. Babethi mangabe sebekwazile ukuhlonza ngendlela yabo ukuthi hayi umseleku lo ongabathola abantwana futhi asikaze simzwele lutho ndawo. Ngithi mangihambile ngiyosebenza ngoba isikhathi esiningi abanye abantu babesebenza kude noma behamba indawo bese becela mhlawumbe umfowethu okhona egcekeni ukuthi hayi ndodana kuyadingeka leyo nto yayiboshwa izalukwazi zale ekhaya banikazi bomuzi, kuyadingeka ukuthi ke uyolalisa umakoti. Angazi ke lapha endlini ukuthi kwakwenzekani ke umlaliseni ngoba kwakukuthi ngokuhamba kwesikhathi kuthiwa umakoti useyithwele nangeyisola bese kubizwa immediately nje mekwathi uyayisola bese kubizwa le ndoda umkhwenyana wakhe kuthiwa hayi ake ubuye sibanibani uze ngapha ekhaya. Benzela ukuthi abantu abadala indoda le mayifika ikwazi ukuthi bese behlangana ngokobulili nomakoti kwenzela ukuthi lo muntu owakhiwayo kubo wayo le ndoda. Ngiyacabanga ukuthi kulesi sikhathi ke yayizothi noma indoda iyowenza ama DNA ivele ifike ngempela igazi likhomba ukuthi lo muntu wala ekhaya. Kusho ukuthi sacrifice enzima leyo sacrifice yayenzelwa ukuvikela wona lo muzi esikhuluma ngawo ngoba yayingavele usuke nje izalukwazi zithi hayi no akwenzeke lento kwakuzanywa kwenziwe yonke into, kodwa ikhambi lokugcina makubonakala ukuthi ngempela mina njengendoda engenayo inzalo ngoba it's very straightforward uma ngabe indoda ingakwazi ukuzala. So ngoba umendo in its nature and form kufanele kube khona abantu abazoqhubeza isibongo going forward. So now kwenzeka njani esimweni sikamakoti makuyena ongabatholi abantwana? I think kuzofanele mhlambe sibe seqinisweni lokuthi unkosikazi meganile la ekhaya
naye mhlambe ukhona umnikelo ngenxa yokuvikela umuzi angawenza, umnikelo owukuthi yena nendoda yakhe bakhulume ngalolu daba bese bebona makuthi ngempela iqiniso lokuthi uyena onezimo ezimenza angakwazi ukuletha abantu, bese beyavumelana ukuthi hayi baba, mhlawumbe ungabheka engxenye omunye umuntu. Lento ayimenzi abe less of a woman, ngoba buka ngithe indoda kwakuthi iqala uma kuyiyona engabathola abantwana, abantu bale ikhaya benze indlela, wayengayisukeli umakoti ahamba ayolala ngaphandle bese buya alethe ingane engesona esibongo saleli ikhaya. Kusho ukuthi the same sacrifice nomnikelo wawenziwa abanikazi bomuzi nomakoti angawenza in this sense yokuthi amcela ubaba ukuthi hayi baba, kwenzela ukuthi ingabe kuhlunga indaba yokuthi usethola ingane ngishadile mina ngibathola abantwana, ibe painful leyo nto. Ngoba ngigwema ukuthi senze sengathithi abantu makushadiwe abafuneki. Cha, bayafuneka abantu and kufanele sikulwele ukuthi abantu babe khona, kodwa kufanele sikwenze ngendlela bobabili abantu abavumelene. Kodwa ke nayi ke indaba bengidlula nje lapho engicaba ukuthi ishisa umuzi njengamanje. Asiqale ngokuthi uma ngabe kwenzekile ekukhuleni kwethu sabafana noma sabantomazane sathola izingane, ayikho into esizoyenza ngoba izingane sesikhona. Kodwa asingabeki njengokuthi into efanele ekufanele yenzeke ukuthi hayi abantu abazali nje ngoba nako kuyazala. Cha, bobabili umfana nentombazana abekho esigabeni sokuthi bangazala abantu ngoba kwabona basabancane bayakhuliswa. Kusho ukuthi ingakho mina njengomseleko nje nginomthetho omile ngeke ujike ukuthi umfana wami meke wazalisa intombazana uzoyithatha. And ngiyahleka ngoba abantu futhi besifazane obezwa bevungama ngalento engiyishoyo, so angiba understand ke manje ukuthi kanti kufuneka kwenzeleni. Kodwa amadoda noma abafana masibakhulisa asibatshela iqiniso, asikho isidingo sokuthi bazalise izingane zabantu bese beyishiya kanjalo. Bazishiyela obani labo bafana lezo zingane. Namantombazane futhi akazame, yabona ke manje sekukahle kakhulu, sekuchwesheshe kakhulu, ngathi uthi uhleli nomfazi decide ukuthi ngeke akuzalele ingane, umfazi ke kufuze ngabe uyazala. So how much more ke umuntu ongayena unkosikazi athathe i-risk yokuthi yena uzozala. I don't think ngempela kufanele sibe nale inkinga esinazo. Angifuni ke ningizwe kabi ngoba kubi manje both umfana nentombazane akufuzile benze ingane uma ngabe besazohlukana. Uyabona la ko 17, 18, 19, 20 kuyajolwa lapho, awukho umuzi wakhiwa lapho, kuyajolwa, kuyajolwana, kuyathandwana. So manje inkinga ukuthi banike nazalisana vele benisazohlukana noma beningazalisana. So munye umuntu ozoba nenkinga ngoba nabafana bafuna ingane ukuyithatha bayohlala nayo kubo, uyishiya nentombazane. Kusho ukuthi intombazane iyona eseyinenkinga, umfana akasenayo inkinga if yena akazalisanga intombazane. So one isicelo sami sokuthi asikhulumeni njengabantu abadala bakhe isizwe. Ake noma wena ngabe wazalelwe ekhaya noma wazaliswa, kodwa ke uzincenge izingane zakho ukuthi ucela zingakwenzi ngoba uyawazi ama challenges odlule kuwona. And kunzima ukukhulisa ingane uwedwa, and kunzima kakhulu futhi la sifundisa khona izingane zethu ngoba kuyekuthiwa ayikhulume ngomndeni wayo, uthola ukuthi ezinye zikhuluma ukuthi nangu baba nangu mama, le yakhe ayikazi imbone ubaba. So again le nto is-strenuous enganeni. So angafiki ke la kutheni fanele ingane ihanjwe nayo mawuyogana, anonga ngikho lapho ngiyofika ngelinye ilanga. Kodwa kwamanje ngisase kutheni ake sicele sinxenxa sibe seqinisweni somphakathi ukuthi asingavumi izingane zethu zizalele emakhaya ngoba lokho kuza nomzimba
uyikhulume lento ngeqiniso, ungayikhulumi ngama-emotions asempini ngoba nakho kuyaliwa. Asikho lapho. Ngisafuna silungise leyo ndawo. Once sakwazi ukulungisa leyo ndawo, sizobe sesingena ke manje esigabeni esilandelayo, lesi ke esishisa kakhulu. Siyoba senzanga kahle mangabe sihluleke lokho. Nami nginabo abantu abazalele emakhaya, kodwa kusho ukuthi angeke ngalikhuluma iqiniso lokuthi uyabona ubunzima obhekene nabo njengamanje ekukhuliseni lengane oyilethile emhlabeni, whether umfana noma uyintombazana. Kodwa ekugcineni kosuku bafowethu, asibe seqinisweni lokuthi wena uyifiselane yakhe ingane. Ungathathi lokho kushiwo umseleko, isho lokhu wena oyifisela wona. Uma uyifisela ukuthi izalele ekhaya, isifiso sakho leso. Ufisane ngomuntu wakho. Ngiyabonga.